Ngisacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomfowethu uKrestu inkosi yethu. Amen. Namhlanje sifunda isifundo sokuqala kwikota yesithathu. Isihloko sesifundo sethu sokuqala sithi ibandla likaNkulunkulu. Indimana yekhanda yengameli lesifundo sethu sokuqala itholakala kwabase-Efesu 5 verse 25. Masikhuleke. Siyabonga mdala wamazulu nomhlaba. Sibonga ubusa nothando lwakho Nkosi usenzela lona. Sizoza Nkosi silalela izwi lakho esikhathini samanje. Sengathi inhliziyo zethu nengqondo zethu bezingalahla konke ukwamukela ukukhuluma kwakho kuyinduduzo okuletha ukukhanya nokuhlakanipha emuntwini. Nkosi sicela ube nathi esikhathini samanje. Egameni lenkosi Jesu Kristu siyathandaza. Amen. Ngiphinde nginibingelele nonke bazalwane egameni elihle lomfowethu uKrestu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza isifundo 1 kwikota yesithathu. Isihloko sesifundo 1 sithi ibandla likaNkulunkulu. Indimana yekhanda itholakala kwabase-Efesu 5 verse 25. Abase-Efesu 5 verse 25 bafundeka kanjena. Abase-Efesu 5 verse 25 lapho sithola khona indimana yethu yekhanda. Ifundeka kanjena-ke. Ithi madoda, thandani omkenu njengalokho uKrestu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. Amen. Efesu 5 verse 25 uthi madoda, thandani omkenu njengalokho uKrestu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. Amen. So yona indimana yethu yekhanda ezokwangemelela lesi sifundo sethu. Yini inhloso yalesi sifundo? Inhloso yalesi sifundo ukuba sibonise ukuthi uKrestu walimisa kanjani ibandla njengofakazi wakhe weqiniso kuze kube sekupheleni. So uKrestu uma elimisa ibandla ulimisela ukuthi lizoba ngufakazi wakhe weqiniso. Indimana esiyitholile ikhuluma ngamadoda ukuthi abathanda umkawo. So ibandla lizoba ubani? Ufakazi kaJesu Kristu weqiniso. Njengoba usuke usubona unkosikazi oyihambela nje yedwa lapha akahamba khona, uyokubona ingqondo yendoda yakhe ukuthi noma ingqondo yamyeni wakhe ukuthi injani, ngoba kunenkolelo ukuthi lento umuntu wesifazane akayiyona noma umama noma unkosikazi akayiyona ilento ethandwa ubaba. So umama uma enesizotha enesidima ehloniphekile, so uyokubona ukuthi hayi ushuthi ugane umkhwenyana noma umyeni onomthetho, umshuthu umyeni ohloniphekile. So nathi inhloso lesifundo ukuba sibonise ukuthi uKrestu walimisa kanjani ibandla njengofakazi wakhe weqiniso. Bekufuneka bethi uma abantu bebona ibandla likaNkulunkulu liwufakazi kaNkulunkulu weqiniso bese beyasazi isimilo saNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu onomthetho, bebona ibandla lakhe ngendlela eliziphethe ngayo. So ibandla linjengofakazi wakhe weqiniso kuze kube sekupheleni. Akukho ukuthi izinto ziyashintsha nebandla lizoshintsha, cha, akunjalo. Liyoba ufakazi wakhe kuze kube sekupheleni. Ngoba yini? Umfanele siqonde ukuthi ibandla inqaba enkulu kaNkulunkulu, umuzi wakhe oyisiphephelo ophethwe nguye emhlabeni ohlubukileyo. Yabo uNkulunkulu uyazi ukuthi kulo mhlaba kuhlutshukiwe, abantu benza umathanda, uyakhuluma abanye babhekala, kodwa ebandleni lakhe ngathini ibandla lakhe limelwe ukuhamba ngendlela ehlukile kunalo mhlaba ohlubukileyo. So liyinqaba enkulu kaNkulunkulu, umuzi wakhe oyisiphephelo ophethwe nguNkulunkulu lo muzi emhlabeni ohlubukileyo. Kubonakala ngathi abantu abaphatheki, kodwa uNkulunkulu ibandla lakhe noma abantu abazibiza ngegama lakhe bazophatheka bephathwe nguye. So umbuzo akaza uzibuza wona ukuthi ubani ilungu eliyisisekelo sebandla likaNkulunkulu na? Ubani ilungu lisekelwe kuphi ibandla likaNkulunkulu? Sizolazi ngani? Yabo. Okay, ngicela sifunde abaseKorinte bokuqala 3 verse 11. Masiphendula nje umbuzo uthi-ke ubani ilungu eliyisisekelo sebandla likaNkulunkulu? AbaseKorinte bokuqala 3 verse 11. Ngizocela ukufunda abaseKorinte bokuqala 3 verse 11. Othi
ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Krestu. Amen. Athiwani waseKorinte bokuqala u-3 verse 11, ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Krestu. Amen. Kunjalo. So mayelana nebandla likaNkulunkulu, ukuze mhlawumbe umuntu ezolazi noma ezoba nokuqonda, kufanele ukuthi nje uJesu abe yisisekelo sebandla, bese uyabona ukuthi okay, ngoba uNkulunkulu ubeke yena ukuthi uzoba yisisekelo sebandla lakhe lapha emhlabeni ohlubukileyo, kodwa lona lingahlubukile, liwufakazi wakhe. So amabandla ekhona siyakuhlonipha lokho, kodwa ngabe isisekelo sawo uJesu yini? Ngoba ibandla likaNkulunkulu uNkulunkulu akalibekileyo utheni isisekelo salo kuzokuba uJesu Krestu. So kufanele sikuqaphele lokho ukuthi umuntu ngeke abekele ibandla likaNkulunkulu isisekelo. uNkulunkulu usesibekile uNkulunkulu isisekelo. Leso sisekelo uma ufunda baseKorinte bokuqala u-3 verse 11 singuJesu Krestu uqobo. Yebo. So mhlawumbe umuntu angazibuza ukuthi-ke uJesu ulokhu elakhela phezu kwani ibandla lakhe na? Okay, sesizwile kuthiwa kwabaseKorinte kuthiwa isisekelo sebandla ubani? uJesu Krestu. Akekho uzobeka esinye isisekelo ethi mina ngakhela phezu kwadlamini. Akuzukuhamba kanjalo. uNkulunkulu sesibekile isisekelo wathi singuJesu Krestu. Yabo. So uJesu Krestu yena ulokhu elakhela phezu kwani ibandla lakhe na? Cela sifunde uMateyu 16 verse 18. Matthew 16 verse 18. Khona sizokufumana lapha ukuthathekisa kakhulu incwadi neMateyu 16 verse Matthew 16 verse 18. Excuse me. uMateyu 16 ufundeka kanjena. Uthi uJesu wayekhuluma lamazwi ngingakaqali ukufunda. uJesu ekhuluma noPetru. Ngicela ukufunda kuMateyu 16 verse 18. Uthi, nami-ke ngithi kuwe, wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayikulahlula. Amen. Nami-ke ngithi kuwe, wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayikulahlula. Kuthiwani lana, bazalwane abathandekayo? Lana kusobala ukuthi uPetru kwakukhulunywa kuyena lawa mazwi. So wezwisisa ukuthi uKrestu, hhayi uPetru, ozokwakhelwa phezu kwakhe ibandla lakhe. Yabo. So uJesu uma ekhuluma noPetru la uthi phezu kwaleli dwala ngizokulakhela ibandla lami. Okay, uPetru waqonda wezwisisa ukuthi uma uJesu Krestu uzowakhela ibandla lakhe phezu kwedwala, akasho ukuthi uzokwakhela phezu kwaPetru, kodwa wayesho liphi idwala. uPetru wawaqondisisa kahle lawo mazwi, ngoba khona okutholayo uma usufunda u1 Peter 2 verse 6, enye yincwadi ezibhalwe nguPetru, uPetru wokuqala u2 verse 6, uyamuzwa ukuthi wawezwa lamazwi uPetru kade ekhuluma noJesu. Uthini u1 Peter 2, Petru wokuqala 2 verse 6? Uthi, ngokuba kukhona embhalweni ukuthi bhekani ngibeka eSiyoni itshe legumbi elikhethekile, liyigugu, okholwa yilo akasoze ajabhiswa. Uyabo. So ngishiwana igama esifuna sikuqonde ngale ngoPetru, kuthiwa igama elithi Petru lisho itshe eliginqikayo, like meaning yalo nje general, igama elithi Petru lisho itshe eliginqikayo. So uKrestu akazange abhekise ukuthi uyidwala okuzokwakhelwa phezu kwalo ibandla lakhe. Ukusho kwakhe uJesu ukuthi idwala wayezikhomba yena njengesisekelo sebandla lobuKrestu. Amen. So sisho njalo sithi uJesu khathi ethi phezu kwaleli dwala ngizakulakhela uzokwakhela ibandla lakhe. So ekhuluma noPetru. Manje omunye umuntu mhlawumbe uzozibuza ukuthi okay, siyezwa ukuthi wayeyikhomba. Ngabe sinayo enye ivesi eqinisekile eBhayibhelini ukuthi ngempela uJesu idwala? Sesizwile kuPetru ukuthi igama lithi Peter lisho ukuthi itshe eliginqikayo. So ubani idwala ngokweBhayibheli? Ubani idwala? Ngoba uJesu Kristu uthi phezu kwaleli dwala ngiyakulakhela ibandla lami. So ubani idwala? Cela sifunde abaseKorinte bokuqala u10 verse 4. abaseKorinte bokuqala u10 verse 4.
uThixo uzawusenzela umusa siphendule uma sibuza kukhona umbuzo othi-ke ubani idwala. AbaseKorinto bokuqala 10:4 othi bonke baphuza kuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo. Idwala lelo lalinguKrestu. Amen. Oh hey. Kukhulunywa ngalaba abantu ibandla laka-Israyeli. Kudala angithi siyakhumbula kade sifunda ngoNkulunkulu kaKrestu sasho ukuthi wayekhona ekuqaleni. Angithi siyakhumbula bazalwane ukuthi konke kwavela ngaye. So kwaye kwafika ikhathi lapho abantwana bakwa-Israyeli behamba ehlane, kodwa sithola ukuthi babengahambi bodwa, wayela uKrestu. Bonke baphuza kuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo. Idwala lelo lalinguKrestu. So idwala ubani eBhayibhelini? uJesu Kristu uqobo. So uKrestu wasekela ibandla lakhe phezu kwedwala eliphilayo. Lelo dwala uyena uqobo lwakhe uKrestu. So umzimba wakhe uqobo wahleshulelwa thina. Wabe usuyalinyazwa umzimba kaJesu ngenxa yethu. Yebo. Hayi. Khona umbuzo mhlawumpe umuntu angazibuza wona ukuthi-ke obani abahlangene netshe eliyisisekelo ekwakheni isisekelo sebandla na? Ngabe obani abahlangene netshe eliyisisekelo ekwakheni isisekelo sebandla? Ngicela sifunde abase-Efesu 2:20. Ngicela sifunde incwadi yabase-Efesu 2:20. uThixo uzosenzela umusa uzosiphendula la. Uvesi 20 uthi-ke nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi. uKrestu Jesu uqobo lwakhe uyitshe legumbi. Amen. Nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi. uKrestu Jesu uqobo lwakhe uyitshe legumbi. Yebo, yabona uma uzoqaphela la kuthiwa njengoba abapostoli nabaprofethi nabo behlanganyela esisekelweni sebandla, noma yiliphi ibandla elizibiza ngokuthi liyibandla leqiniso, kufuneka ukuba libe nezimfundiso nezinkolo ezivunyelwa abapostoli nabaprofethi. Lingabi namfundiso engeyabantu. Amen. So ibandla likaNkulunkulu leqiniso noma yiliphi elizozuza ukuthi liyibandla leqiniso kufuneka ukuba libe nezimfundiso nezinkolo ezivunywa abapostoli nabaprofethi. Lingabi namfundiso engeyabantu. So uma kuthiwa ibandla silivivinya ngeBhayibheli, nanti ibandla likhona. Okay, siyabuka ukuthi ngabe uJesu Kristu uyisisekelo salo yini? Okay, okay, kuthiwa yebo bathi nabo uJesu. Okay, sesiyafunda ukuthi elikwenzayo ngabe abapostoli nabaprofethi laphana ey'bhalweni ey'ngcwele noma eBhayibhelini bayakuvuma na lokhu osekwenziwa yileli bandla? Siqhubeke futhi sivivinye ukuze umuntu azoba nokwaneliseka. So uJesu Kristu uyidwala noma uyisisekelo. Yebo. So umbuzo uzobuzwa ukuthi mhlawumbe lidala kangakanani ibandla na? Lidala kangakanani ibandla likaNkulunkulu na? Yebo, siyawubuza lo mbuzo ngoba bakhona abazalwane abathi abasayifundi i-Old Testament, sebekholelwa kakhulu ku-New Testament, yabo. As if uJesu uthena uma ufike kwayimakuqala ukuba khona kwebandla. Okay, zikhona izimfundiso ezinjengaleyo. Kodwa umbuzo mhlawumbe umuntu akufuneka ezibuze wona ngoba mhlawumbe umbuzo omkhulu ukuthi yini indlu yebandla, siqala lapho. Kodwa lowo mbuzo uzawuphenduleka uma siqhubeka futhi ngokufunda. Ake sibuze umbuzo mhlawumbe ozosheshe uphenduleke ukuthi lidala kangakanani ibandla na? Sizophenduleka uma sifunda incwadi yezenzo 7:38. Lidala kangakanani ibandla? Izenzo 7:38. Lidala kangakanani ibandla? Ibandla likaNkulunkulu lesikhuluma ngalo. Siyabuza ukuthi ngabe lidala kangakanani? Izenzo 7:38. Lidala kangakanani ibandla likaNkulunkulu? Yebo. Izenzo 7:38 lifundeka kanje na? Zifundeka kanje na? Nguye lowo owayesebandleni ehlane kanye nezingilosi. Ngicela uqala phansi sengenze iphutha.
Izinto 7 uvesi 38 zifundeka kanjena. Nguye lowo owayesebandleni ehlane kanye nengelosi eyakhuluma naye entabeni yaseSinayi kanye nawobaba nowamukela amazwi okuphila ukuze aninike wona. Okay, amen. Uye lowo owayesebandleni, ibandla kukhulunywa ngebandla kuphi? Ehlane kanye nengelosi eyayikhuluma entabeni yakuphi? YaseSinayi. Ehlane, entabeni yaseSinayi. Sakhumbula ukuthi entabeni yaseSinayi futhi idume ngokuthi ku-Exodus 20 ilapho abantwana bakwa-Israyeli abathola khona umyalelo 10, umthetho kaNkulunkulu, ukuthi siyakhumbula. So lidala ibandla laNkulunkulu, aliqale la ku-New Testament, lidala kakhulu. Ngoma uzoqaphela ukuthi ibandla ehlane, ngisacela ukuyiphinda futhi, izenzo 7 uvesi 38 lena othi nguye lowo owayesebandleni ehlane, bengifisa ukuthi ngigcizele lo gama, kanye nengelosi eyakhuluma naye entabeni yaseSinayi kanye nawobaba nowamukela amazwi okuphila ukuze aninike wona. Okay, masoqaphela lana ukuthi ibandla ehlane leli bandla elaholwa uMose elikhipha ezweni laseGibhithe, siyakhumbula incwadi ne-Exodus. So lanikwa zonke izambulo zokuqala ezivela kuNkulunkulu njengokuba zitholakele eTestamenteni elidala. So ibandla likaNkulunkulu lidala bazalwane, laqala lapha nehlane uMose luhola elikhipha eGibhithe, ehamba nalehlane ebhekene nalezweni lesethembiso. So umbuzo umuntu mhlawumbe angazibuza wona ukuthi-ke yini indawo yomuntu okholwayo njengelungu lebandla? Iyini indawo yomuntu okholwayo njengelungu lebandla? Cela sifunde 1 Peter 2 verse 5. uPetru wokuqala u-2 uvesi 5. Cela sifunde incwadi kaPetru wokuqala u-2 uvesi 5 othi, nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngayo uJesu Krestu. Amen. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya. Yebo, siyindlu yokomoya. Sakhiwe ngamatshe aphilileyo, sibe yindlu yani yokomoya. Okay, ngiyacela futhi siphinde sifunde ivesu abase-Efesu 2 uvesi 22. Abase-Efesu 2 uvesi 22. Ngicela siyifunde ihambisana, isaphendula wona lo mbuzo lo. Ivesi yabase-Efesu 2 uvesi 22. Ngiyaxolisa Nkosi yami ngalo msindo ongathandeki. Abase-Efesu 2 uvesi 22. Uthi uNkulunkulu uthini lapha? Abase-Efesu 2 verse 22 uthi wona, okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya, ukuba sibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. So kuthiwani la? Yazi kufanele siqonde ukuthi wonke umuntu okholwayo unesabelo esiqondene naye ebandleni likaNkulunkulu. uKrestu unike ibandla umsebenzi oyingcwele. Wonke umuntu oyilungu kufanele ukuba abe umuhosha uNkulunkulu azohambisa ngawo ingcebo yomusa ayiyise ezweni. So ingcebo kaKrestu engena kuphela, yebo, yiyo lena ezobuyiswa kuphi? Ezweni. So wonke umuntu oyilungu kufanele ukuba azizwe sengathi ungene esivumelwaneni esiyingcwele neNkosi uNkulunkulu sokusebenzela, ngingathini? Sokusebenzela kangcono umsebenzi wakhe ngazo zonke izikhathi nangaphansi kwazo zonke izimo. Yabo, umuntu ngamunye kufuneka ukuba abe nesabelo azosenza, abe nomthwalo azowuthwala. Uma wonke amalungu ebandla bekuzoba yileyo nalelo libe nomthwalo, bekuzakuba khona ukuqhubeka okuphambili okukhulu ezintweni zikamoya. So umuntu ezazele yena ukuthi kunomsebenzi okufuneka wenze uyena personally kaNkulunkulu. Kungathiwa uma kuthiwa yenza lokho mase sithi mhlampe lisashisa, liyashisa namhlanje, kufike kusasa liyabanda namhlanje, yabo. So uma unesivumelwano uyazi ukuthi isimo sezulu noma khona lapho ongeke kuze bebekho izinto ozothi zikubambile, ngoba yini?
uzizwela ngokwakho ukuthi khona isivumelwano ongene kusona esiyingcwele noNkulunkulu sokumsebenzela ngaphansi kwazo zonke izikhathi nangaphansi kwazo zonke izimo. Yebo. So umuntu kufanele ebe nesabelo akazosenza ngoba umuntu nomuntu kukhona akakwaziyo. Zihlukile iziphiwo ongathi umuntu uma zisebenzisa ngendlela enobungcwele eqondiswa izulu kuzuzwe imiphefumulo eminingi, abantu bathole ukwazi ngoNkulunkulu. So umbuzo mhlawumpe umuntu uzothi-ke abantu abangaki abangase bangene ebandleni na? Abantu abangaki abangase bangene ebandleni? Ngicela ukufunda Efesu 2 verse 13. Ngizofunda nje amavesi awu-3 kuphela. Incwadi yaba Efesu 2 verse 13 bese ngihamba ngifunda u-19 kuya ku-22. Efesu 2 excuse me. Efesu 2 verse 13 uthi-ke kepha manje uKrestu Jesu nina enanikade nikude senenziwe abaseduze ngegazi likaKrestu. Uthini 13? Kepha manje kuKrestu Jesu nina enanikade nikude senenziwe abaseduze ngegazi likaKrestu. Uma ufunda u-19 kuya ku-22 kuyona le chapter base-Efesu 2 uyathola laphana ku-verse 19 uthi-ke ngakho aniseyibo abafokazi nezihambi kodwa seniyimbuso munye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi. uKrestu Jesu uqobo lwakhe uyitshe legumbi okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele eNkosini okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Amen. Ibekwe kanjalo indaba. Ibandla likaJesu Kristu alibophekile phezu kwesizwe noma phezu kohlanga olulodwa ngoba uma ufunda laphana encwadini yasakhumbula uJohn 3 verse 16 lapho kuthiwa khona uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wazinikela ngendodana yakhe eyodwa ukuba lowo nalowo okholwa yiye angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. So ngendlela enjena ibandla laNkulunkulu livulelekele bonke abantu. So masithi-ke ibandla elinye uphinde kuthiwa ibandla laNkulunkulu uzohlola ngani usho ubani isisekelo salo uJesu Kristu. Uphinde uhlole ukuthi ngabe liyamu-accommodate wonke umuntu ngoba uNkulunkulu uJesu Kristu wayize ukuzosindisa zonke izizwe. So uma ukuthi leli bandla li-accommodate abantu ama-Africans kuphela akusilona-ke likaNkulunkulu lelo. Uyabona uNkulunkulu wathanda izwe kangaka. Uma siphofunda abase-Efesu kuthiwa besikude noNkulunkulu kodwa ngenxa yegazi likaJesu sesisondeziwe nathi. Angithi yabo. Isikade saziwa njengabantu abaningi ngaye abangalaleli siyisizwe esisohlango oluthile siyabantu abathile kodwa uJesu uma sesifela zonke izizwe ngenxa yegazi lakhe zakwazi ukufumana ukuba zamukeleke. Angithi yabo. So ibandla likaJesu Kristu alibophekile phezu kwesizwe noma phezu kohlanga olulodwa. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe eyodwa ukuba bonke abakholwa yiyo bangabhubhi babe nokuphila okuphakade. Ngendlela enjena ibandla livulelekele bonke abantu. So uma kusathiwa nje labamhlophe bodwa noma kusathiwa lama-Africans wodwa noma likunqabela ukuthi omnyama ehlangane nowesinye isizwe ngisho ukuhlanganyela. Yebo. Ngaba-ke na ukuhlangana even ukuhlangana komshado nakhona angihoxisi amagama ami as if bengi-wrong. So ngikhulumela ukuhlanganyela ey'ntweni zonke zikamoya ezingcwele. So ibandla likaNkulunkulu livuleleke kubo bonke abantu. Yebo. So uKrestu-ke yebo nanti-ke ibandla uNkulunkulu selinikeza iy'bhalo zakhe sekuyena itshe legumbi selizokwenza njengoba uNkulunkulu ayale ligcina imiyalo yakhe. So ulifuna ibandla elinjani na? Bese Efesu 5 verse 27 and 28 selihlangane linjena-ke leli bandla lizobe selibanjani. Efesu 5 verse 27 no verse 28 uthi ukuze yazimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla nambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena. Amen.
Siyabonga. So uJesu Kristu ulibekele ibandla lakhe ukuba libe nenkazimulo, yabo? Inkazimulo. Inkazimulo makuthiwa khona lapho uJesu Kristu incwadi yaJohane 17 ekhuluma nobaba ethandaza ethi uyacela ukuthi like abafundi bakhe bemkhazimulise uJesu Kristu njengokuba yena uJesu Kristu ethi njengokuba mina Jesu Kristu ngikukhazimulisile baba. So uma kuthiwa lana-ke ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, igama lithi inkazimulo lisho ukuthini? uJesu Kristu khathethi ukhazimulise ubaba, shuthi wayeqonda ukuthi umreflectile, umvezile, uyabo? So thina ubaba uNkulunkulu uba ngonxa ukuthi uhlele ekhaya ezweni asimazanga, simbonanga ukuthi ufunani, besilokhu sizwe izwi lakhe. Kodwa ngenxa ukuthi sasingamazi kwafanele ukuthi kufike uJesu azosivezela ukuthi ubaba unjani, yabo? So inkazimulo yilokho ukuthi uJesu Kristu mayethi ngimkhazimulisile baba, uqonda ukuthi ingifike ngakwenza ngiveze into ngqo baba. Usekhaya ezweni uthena uma uyibona wathi lokhu uthi nje yebo, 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 awumangalanga ndawo. So sesiyamazi ukuthi ubaba unjani, ufunani, ngoba sesibone inkambo kaJesu Kristu ahambe ngawo lapha emhlabeni, uyabo? So nalana emhlabeni khona-ke leyo nto indaba noma into ecishe ibe njalo ukuthi-ke uma kufike kukhethwe umuntu, masithiwa lo muntu uzosimela, yabo? Kusho lona omileyo osesihleli lana ehambe endaweni ethile yosimela uzokhuluma njengoba besikhuluma thina la sasisithume yena, wafike wayosimela. Into akazoyikhuluma laphana ireflector iy'ngqondo zethu ukuthi thina besicabanga kanjani, yabo? So kunjalo, ya. So uma kuthiwa kuJesu Kristu azimisele ibandla elinenkazimulo, kusho ukuthi ibandla laJesu Kristu lizoreflector, lizoveza isimilo sikaKristu, lihambe njengoba uKristu ebezohamba la emhlabeni noma njengoba ahamba yena. So uma uyilungu lebandla uhlangana nomuntu ekuthuka, kuzoba umgomo kuwe ukuthi uzophendula noma uzoresponda ngendlela uJesu Kristu kube kuwuyena osezinyathelweni zakho ebengenza ngayo yena. So ibandla laKristu kufanele libe njalo-ke, libe njani? Libe nenkazimulo, lingenasisihla, uyabo? Nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele lingenacala, nambimbi. Umbimbi ubuso bomuntu buhle uma esakhula, esemncane, ebemncane, ngokuba mdala, muhle, nodwa mase sekuphuma lokhu kuthiwa imbimbi, ama-wrinkles, yebo. Abantu abaningi abawathokozeli. Omunye kuyenzeka athola ukuthi vele ethi esemncane vele benawo uthola ukuthi awendalo, so awaxwayeki ngoba vele awendalo, yabo? So imbimbi ebusweni yaziwa ngokuthi iyabonakalisa ubuso, ngakho kukhona nano-cream bokuqeda imbimbi, uyabo? Kodwa kumuntu uma esemdala kwesikhathi esiningi kuyenzeka omunye ebe nembimbi, kuyenza futhi-ke abanye abambalwa bengabi nambimbi. So kodwa umbimbi waziwa njengokuthi uyabonakalisa ubuso bomuntu. So ibandla laKristu ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, kusho ukuthi lireflector uNkulunkulu, lingenasisihla, like isihla. So lingenambimbi, umbimbi into eyonakalisayo, yabo? Nanto enjalo, kodwa libe ngcwele lingenacala. Ebandleni laNkulunkulu bekungafanele ukuthi uma kukhulunywa ngakhona bekufanele libe ngcwele, kusho ukuthi libekele eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Bekungafanele ebandleni laNkulunkulu kukhonjwe ukuthi kuney'dakwa, ney'febe, nabathakathi, ney'hlebi, uyabo? Bekufanele nje ingaphathwa nanokuphathwa into enjalo ngoba bekufuneka libe ngcwele lingenacala. Cabanga uphethe iqiniso elingaka, uyakhuluma ngoNkulunkulu kanti unecala, uthi usakhuluma uwusisi noma ungowesifazane, ifike intombazane kade nibanga nawo laphana ematshwaleni ikushaya noma isikuthuka lawo mahloni, ngoba awubungaqondi ukuthi ibandla ngoba uyilungu lebandla likaNkulunkulu bekufanele ube ungcwele, ungabi nacala. Hhayi ukuthi awunacala nje phambi kukaNkulunkulu kuphela naphambi kwabalungu yebandla, emphakathini wonke ungabi nacala phambi kukaNkulunkulu. So uma ungenacala phambi kukaNkulunkulu kuzozenzakalela khona ukuthi ungabi nacala phambi kwabantu. Uma bekuthuka-ke bekuthukela izwi laNkulunkulu, imiqhele leyo, yabo? So ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingenasisihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe lingcwele lingenacala. So ibandla likaJesu Kristu alibophekile phezu ngathini?
kwesizwe noma phezu kohlanga. Ngathi siyakukhumbula lokho kuze kuthiwe ibandla livuleleke kubo bonke abantu. Yebo. So ufuna ibandla elinjani uNkulunkulu elingenacala Nkosi yami, elingenambimbi, elingenasihla, elizoreflecta yena, elizoveza isimilo sikaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu unjani, uyabo. So sesizoqeda bathandekayo. Mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wona esekhaya ukuthi sizolazi kanjani ibandla laNkulunkulu namhlanje na? Okay, kodwa kade ngiyacabanga ukuthi ngoba silokhu sifunda nje umuntu kaNkulunkulu uyifumanele wayitholela kancane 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 nje hayibo alinasihla. Uma sizohlangana ngesona sithi siyibandla laNkulunkulu, sithi ngenza isibonelo mhlawumbe uNkulunkulu mayithi ukudakwa akakufuni, sithi nayi ngeke sizodakwa mase singadakwa ngosuku lokukhonza. Akulona ibandla laNkulunkulu lelo. Ibandla lesitha lelo, uyabo, ngoba kufanele ibandla laNkulunkulu lingabi nacala, lingabi nasihla, lingabi nambimbi, into eyonakalisayo ukuthi hayi bahle impela, bagqoka kahle impela kodwa bayadakwa. Akufunakali okunjalo. So isisekelo salo suJesu Krestu. Ibandla laNkulunkulu li-accommodate zonke izizwe, alinakho ukuthi lohlanga oluthile. So mhlawumbe umuntu uzozibuza umbuzo ukuthi-ke, omunye umbuzo ukuthi ibandla leqiniso lizobonakala ngani emhlabeni na? Ibandla leqiniso liza kubonakala ngani enye emhlabeni na? Ngicela ukufunda Isambulo 12:17. Isambulo 12:17 ukuthi-ke lizobe selibonakala ngani enye ibandla leqiniso emhlabeni. Isambulo 12:17. Isambulo 12:17 uthi yebo. Isambulo 12:17. uDrago wamthukuthelela owesifazane, wamuka ukuyokulwa nabaseleyo benzalo yakhe, labo abagcina imiyalo kaNkulunkulu nabanobufakazi bukaJesu. Amen. uDrago wamthukuthelela owesifazane, wemuka wayokulwa nabaseleyo benzalo yakhe, labo abagcina imiyalo kaNkulunkulu nabanobufakazi bukaJesu. Siyakhumbula ukuthi kwesinye sey'fundo ezedlulileyo sayakhumbula sikhuluma ngesiprofethi ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma ngowesifazane ukhuluma ngebandla. Sathola futhi amavesi ukuthi okay, uma yithi owesifazane oyisifebe, okay, ibandla eliwile lixabene noNkulunkulu noma elihlubukileyo. Sasho ukuthi owesifazane kaNkulunkulu wakhe umbiza ngokuthi kanjani, angithi siyakhumbula. Okay, so lana-ke uDrago lama kuthiwa wamthukuthelela owesifazane, wathukuthelela ibandla, angithi wamuka wayokulwa nabaseleyo benzalo yakhe, labo abanjani ibandla laNkulunkulu ligcina imiyalo kaNkulunkulu. Umbuzo thina, ibandla leqiniso lizobonakala ngani? Lizobonakala ngokuthi ligcina imiyalo kaNkulunkulu. Itholela ku-Exodus 20:1-17 nasencwadini neDeuteronomy 5. So ibandla leqiniso lizobonakala ngokuthi ligcine imiyalo kaNkulunkulu. So i-10 Commandments lizoba njani? Ukuthi uma seligcina imiyalo kaNkulunkulu usathane uzolwa nalo, singakukhohlwa lokho. So uDrago wamthukuthelela owesifazane, wamuka ukuyolwa nabaseleyo benzalo yakhe, labo abagcina imiyalo kaNkulunkulu nabanobufakazi bukaJesu. Ibandla laNkulunkulu lizogcina imiyalo kaNkulunkulu bese liba nobufakazi bukaJesu, yabo. Ubufakazi bukaJesu, enye iversion nje, King James, yebo, ethi uma kukhuluma ngokuthi bazoba nabanobufakazi bukaJesu, kuthiwa it's a spirit of prophecy, yebo. So bagcina imiyalo kaNkulunkulu, banobufakazi bukaJesu, bagcina imiyalo kaNkulunkulu, banane ne-spirit of prophecy, noma-ke umoya wokuprofetha, angithi. So ibandla laNkulunkulu lizobonakala ngalokho, ligcina imiyalo kaNkulunkulu, linane linobufakazi bukaJesu okuyi-spirit of prophecy. So umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ukuthi ibandla lizoyigcina yonke yini imithetho kaNkulunkulu na? Ibandla lizoyigcina yonke yini imithetho kaNkulunkulu na? Cela ukufunda Isambulo 14:12. Ibandla laNkulunkulu lizoyigcina yonke yini imithetho kaNkulunkulu na? Isambulo 14:12. Uthi uverse 12, nakho ukubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa nguJesu. Amen. Silokhu sivela nje Isambulo 12:17 kuvelile ukuthi hayibo bathi begcina imiyalo kodwa futhi banokukholwa kuJesu, angithi.
So nalana kuthiwa ukuze uzoba ngcwele yindaba. Nakhu ukubekezela kwabangcwele. Abangcwele abanjani? Abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa nguJesu. So satsho okungcwele ukubekela eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa futhi ukuze uzoba ngcwele impela umelwe ukufunda umthetho kaNkulunkulu ubeke enhlizweni, ucela amandla kaNkulunkulu okuwugcina ukuze engathi ekhuluma uNkulunkulu ubuwenza okunye, ngoba uNkulunkulu usho njalo uthena uma ekhuluma uNkulunkulu ebeka umthetho umuntu enze okwakhe uthena lowo muntu uyona, ngoba isono siyini? Isono siwukwaphula umthetho. So yini isiphetho sesono? Uthi uNkulunkulu bonke abenza isono bayeqa nomthetho, ngoba isono siwukwephula umthetho. Isono mase sesizalana ekugcineni, inkokhelo yesono ukufa. So isono ngokusizwa uNkulunkulu bekufanele sisibone, sizithandazele, siyibone lapho esisilela khona, esihlubuka khona. uNkulunkulu usho uma ethi mina ngithi ngifuna lokhu. So ngoba yini abangcwele abanjani? Isambulo 14 verse 12 sithi-ke nakhu ukubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa nguJesu. So abantu abangcwele yilabantu abazoyazisa imithetho kaNkulunkulu njengenhlamvu yeso labo. Yabo bazoyiqapha imithetho kaNkulunkulu njengoba umuntu eqaphe inhlamvu yeso lakhe. Futhi anobufakazi noma nokukholwa nguJesu. Akeze ukuthi nje umuntu uyogcina imiyalo kuphela bese uJesu embeka eceleni. Akeze ukwazi ukuba ngcwele umuntu uma ezohlukanisa ubungcwele. Akeze ukwazi ukuba ngcwele umuntu uma ezohlukanisa umthetho noJesu. Ethi ngihamba noJesu ngishiya umthetho, noma ngihamba nomthetho ngishiya uJesu. Ngeke ekwazi ukufinyelela ebungcweleni umuntu onjalo, ngoba uSambulo 14 uverse 12 futhi nakhu ukubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa nguJesu. Umbuzo-ke mhlampe sizowubuza ukuthi-ke ngoba kukhulunywa ngokugcina imiyalo kaNkulunkulu, ingabe lokhu kuhamba kanye nokugcina kwesabatha yini? Umuntu mhlawumbe uzozibuza lokho ukuthi okay, siyazi umyalo wesodus, kodwa singakhohlwa nje isabatha liwumyalo wesi-4. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. 1. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. 2. Ungaliphathi ngeze igama laNkulunkulu. 3. Khumbula usuku lwesabatha. 4. Kodwa-ke siqinisekise-ke ukuthi ngabe uma kukhulunywa ngokugcina imiyalo kaNkulunkulu nesabatha liyangena yini lapho? Kuyangena yini nokugcinwa kwesabatha? Cela sifunde Isaiah 56 verse 1 verse 2. Incwadi ya-Isaiah. Incwadi ka-Isaiah 56 verse 1 no 2. Ngiyazi bazalwane ukuthi kumnandi ukufunda iy'bhalo. uNkulunkulu uyahlakaniphisa, uyakhanyisa ingqondo, uze uzibone ukuthi akekho umuntu ozoma naye uma uthi uyakholwa. Uzoma noNkulunkulu ngoba yena uzokupha amandla okwenza konke lokhu akushoyo ey'bhalweni. Akhona amandla, ungakwenza nami ngingakwenza. So umbuzo ukuthi-ke ngabe uNkulunkulu uma ekhuluma ngabantu abazogcina imiyalo yakhe ukhuluma nangokugcina kwesabatha yini lapho? Isaiah 56 uverse 1 noverse 2. Cela siwufunde. Uverse 1 uthi-ke usho kanje uJehova uthi, gcinani ukwahlulela, nenze ukulunga, ngokuba insindiso yami iseduze ukuba ifike, nokulunga kwami ukuba kwambulwe. Uverse 2 athi, ubusisiwe umuntu owenza lokhu, nendodana yomuntu ebambelela kukho, ogcina isabatha engaloni, osibamba isandla sakhe ukuba singenzi nakuphi okubi. Amen. Yebo, nesabatha libalwa lana-ke. Uma kugcina uNkulunkulu ethi gcina imiyalo yakhe noma gcina umthetho wakhe, uyisho yonke, akalikhiphele eceleni. Uthi ubusisiwe umuntu owenza lokhu, nendodana yomuntu ebambelela kukho, ogcina isabatha engaloni. Kuyisibusiso bazalwane. Sicela sicele uNkulunkulu sisibusise ukuthi sibusiseke nathi ngokuthi sigcine usuku lwesabatha, ogcina isabatha engaloni. Uthi uNkulunkulu ubusisiwe lowo muntu. Uma uzoqaphela kule verse ade siyifunda, kulama verse ade siwafunda ngoba sifunde uverse 1 noverse 2, uzothola ukuthi amazwi athi usindiso lwami seliseduze ukuba lifike khona, ukuthi lapho engifunde khona njalo bethiwa ngokuba insindiso yami iseduze ukuba ifike, beku-56 uverse 1 lapho. Uthini uNkulunkulu? Amazwi athi usindiso lwami liseduze ukuba lifike, abhekisele lawo mazwi ekubuyeni kukaJesu. So ngaleso sikhathi kuza kuba khona isibusiso esikhulu kulaba abagcina usuku oluyiqiniso lwesabatha, baligcine lube ngcwele. Nkosi, ngaleso sikhathi kuye kuba khona isibusiso esikhulu kubona labo abagcina usuku lwesabatha oluwusuku
Kanjani? Isibusiso esikhulu kulaba abagcina usuku oluyiqiniso lwesabatha baligcine lube ngcwele. Khona isibusiso esikhulu esiza kubafikela. Ngase kwenzeke kuzoba buhlungu, abanye bazothola lesi sigijimi noma leli vangeli, uthole ukuthi ebebekufundele kuyabaphoqa ukuthi besebenze ngamasabatha. Mase sekufuna ukuthi bekhethe. Konke kuyodiphenda ebudlelwaneni babo noNkulunkulu. Bakhuleke, abanye bazoyilahla imisebenzi. Kuhlekwe kube ngathi hhayi cha abacabanganga. Abanye baqale from the scratch, yabo. Abanye basanda kufunda, baqede ukufunda. Kuzofoneka uma sekuqashwa kulokhu kuthiwa unfortunately, uthi uya-interview mase bethi-ke nje unfortunately, bese bayakwazisa ukuthi lapha ekhaya bafuna umuntu ozosebenza ngamasabatha. Kodwa siyamthola uNkulunkulu ukuthi-ke ubusisiwe ogcina isabatha engaloni. Bese-ke sizombona lowo muntu engathi uhlulekile lapha ekuphileni, engathi izinto azimhambelanga kahle, uhlulekile nawe ukukhetha kahle. Kodwa uNkulunkulu uma ethi usindiso lwami seliseduze ukuba lifike, ubhekise ekubuyeni kukaKrestu. Ngaleso sikhathi kuzoba khona isibusiso esikhulu kulabo abagcina usuku oluyiqiniso lwesabatha baligcine lube ngcwele. Nisazobusiseka bafowethu. Ningabusiswa abefundisi, ningabusiswa abothisha, ningabusiswa imindeni, kodwa nizobe nibusiswa ubani? uNkulunkulu uqobo. Amen. Kunjalo. Siyabonga. Yebo, ngicela ukubuza umbuzo wokugcina siwuphendule bese siyagoqa sithandaze. So, sikhuluma ngebandla likaNkulunkulu la ukuthi libonakala kanjani. Yebo, sifuna ukwazi. So, umbuzo esizowubuza ukuthi-ke umsebenzi webandla lensali uzokuba banzi kangakanani? Yebo, sike sasho ngithi bazalwane ukuthi ibandla laNkulunkulu alinakho ukuthi lingene isizwe esithile. Izizwe zonke uJesu Krestu uma efa wayesimema sonke ukuthi nabade bekude beze bezibone sebeseduze besondezwe igazi lakhe. So umsebenzi webandla-ke laba asebetholile uNkulunkulu abenzela umusa ukuthi belithole leli qiniso. Ubanze kangakanani umsebenzi wabo? Ngicela sifunde uMateyu 28 verse 19 no verse 20. Mateyu 28 verse 19 no verse 20. uMateyu 28 verse 19 no verse 20 uthi, ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, libabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele. Uverse 20 athi, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Nkosi, ubanzi umsebenzi webandla likaNkulunkulu. Ngokuthiwani? Hambani nenze izizwe zonke abafundi. So ibandla likaNkulunkulu ligoqa uvala, ligoqa lonke uhlobo lesizwe emagumbini amane onke omhlaba. Go-Asia, Afrika, ey'ndaweni eziningi, amagumbi amane omhlaba, lapho kukhona khona izizwe ezehlukene. So uNkulunkulu uthi zonke lezi zizwe mazenziwe abafundi. Middle East, sonke uNkulunkulu uyasibiza, usibizela kuyo ukuthi sikhiphe ibandla leqiniso, isisekelo salo ekuzoba uJesu Krestu, elingcwele ngoba likholwa nguJesu Krestu, line-spirit of prophecy, futhi ligcina imiyalo kaNkulunkulu. Kuningi kakhulu esikufundile engeke ngisakwazi ukukusummarize njengamanje. Thixo, sengathi ubengaba nathi sisadlinza ngalawa mazwi. Uma uNkulunkulu sesiphila ukuphila, isifundo esilandelayo uzobe kusifundo 2. Isihloko sakhona sizobe sithi okweshumi neminikelo. Okweshumi neminikelo. Cela sithandaze. Siyabonga Dala amazulu nomhlaba, Thixo wethu olungileyo. Sibonga ukusithanda Nkosi, ukuthi usazise ukuthi khona okungcono owazi ukuthi singakwenza siyabantu ababhubhayo, abantu besono. Usinikeze ukuthi Nkosi sihambe sifundisa izwi lakho, umsebenzi ubungenziwa nazingelosi. Kodwa Nkosi wasithembisa ukuthi singahlanzeka ukuze noma ligama lakho maseliphatha singabi nacala, singabi nambimbi, singabi nasihla. Siyabonga ukwazi ukuthi khona lawo mandla. Sicela Nkosi usiphe ukuthi nxa siyihlolisisa umuntu nomuntu azibone ukuthi ukudinga kangakanani, ukuze Nkosi selingenze lithuko ivangeli ngokuthi libonakale liqondile emlonyeni udumo ubuke iy'milo zabantu abaliphetheyo zingcolile azikukhazimulisi. Sicela usiphe ukuphenduka sizibone ukuze Nkosi
ngisho singasakhulumanga kwesinye isikhathi, kodwa imbonakalo yethu nezimilo zethu zifundise abantu ukwesaba uNkulunkulu. Cela ube nathi egameni lomfowethu uKrestu inkosi sethu, amen. Siyabonga. Nkosi ngosinibusise.